Sawubona Mhlonishwa. Yebo, ngiyabonga kakhulu. Ngiyakubingelela nababukeli bakho. Le summit yethu yokubuka inkinga zamanzi. Okokuqala siyaqonda ukuthi cha bayayiqonda lapha abesihlangane nabo inkinga zamanzi. Kodwa umbuzo uthi ingani phosi ngalungiswa. I-summit izothi ke zilungiswa nini? Ngwanikezeke insuku ezingamashumi ayishagalolunye 90 days to fix the problems. And in 90 days sobuya sizoba ne-summit and I want them to report. And uma kukhona la ngelungiswa ngakhona noma kungenziwa befana kwenzeka, people must account. And I'm expecting that from both political level and also with administration, there must be a sense of accountability. We are going to publicize our challenges and the progress so that people will know who is doing right and who is not doing right. Okay. Siyabonga kakhulu Mhlonishwa. Thank you.